Washo umkenenezo wokuqala kohlelo lesidlo sasekuseni Ekhaya Jikelele. Ngisho ingqayiziveleke mina yohlelo ingane ethe izalwa nje yavula amehlo. Bathe besababaza lokho yagaqa ngamadolo bathe bethi hayibo yavele yasukuma yagijima. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwamwalo uMantshingo ngacushi ihlabangane limhlophe qwa intokazi ke yale ondini ngaseshamthetho sesifundazwe eSthala sawubona mbukeli uvukile kuvukekile sulongela uke emsebenzini akuvukekanga ialarm ayikhalangi ialarm ikhalile siyakubingelela la Ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi kanti ke njengenjalo angihambi ngingedwa ngihamba noMandlongothi hayi uhamba nami namhlanje waqonda ba uthi red ndathi red yacha kuyavutha sigraspene bota mbukeli ngalensasa umhla weshumi elinanye kweyomqungu mhlawumbe ke ukhona lowo ekumele angene emsebenzini apha ekseni kodwa usathe gaphu pha ezingubeni ucinga kabini ngenxa yemazulu enyekenyeke talibale nokuba ayikho inkomo yobuthongo ngoko ke ingase ndingathi izicenge mfoka bawe chuncembe ngalamandla unawo ukanti ke xa sijonga kusingaye namhlanje phezolo ke uzawukhumbula mbukeli into kuba besigxile kakhulu pha kugqirha Magubane njengoko kaloku ebebekwa kwikhaya lakhe lokugqibela siye sakhweba ke negcisa uba umzi wakhe embuli ukuba eze apha kwizakhiwo zethu zosasazo azosixela banzi ngeliqala liwileyo ngenene nangenyaniso ubethe kwagadlela wathetha kwavovotheka ngoko ke sele ke kulixesha lokuba sijonge kuvimba wethu wanamhlanje Dimlo ukhalo saka lubisi unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye uMadlongothi umazipha umamshukuma umazondwa ngezinto zakhe mbukeli simthandayo masijonge eziphala phambili kule yure Just as his generation of journalists held the powerful to account, we continue to count on today's generation of media workers. Umongameli uCyril Ramaphosa ukhuthaze intatheli nabafoti ukuba bazama ukulandela ekhondweni likagqirha Peter Magubane ongcwatywe phezolo kumangcwaba eFourways eGauteng. The leadership must lead by example. This is a year where we need greater unity. And that unity must be seen right phezulu. I-African National Congress ithi izolibhunga ngaphakathi udaba oluthinta unobhala Jikelele weqembu ufikile Mbalula kanye nosihlalo uGwede Mantashe iqembu elibusayo likusho lokhu njengoba uqhubeka umgubho walo wokubungaza iminyaka eyi-112 lasungulwa. The main thing is to collect points, especially come next week. You know, our opening game is so important. Kwezemidlalo umqeqesho Bafana uJaga Bruce uthi umdlalo wabo nemali uzachaza umgama weBafana kwi-AFCON e-Ivory Coast. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugqugquzele intatheli nabathwebuli beyithombe ukuthi baphokophele ukuhamba ezinyathelweni zikaDokotela uPeter Magubane obekwe endlini yakhe yokugcina izolo emathuneni aseFourways eGoli. uMagubane uchazwe njengengqalabutho yomthwebuli wezithombe ongazange akhathale ukulwisana nencindezelo kahulumeni wobandlululo. Umengameli Ramaphosa uphosele inselelo labo abasemkhakheni wezindaba nabathwebuli beyithombe ngokuthi babonele kulokho okwenziwa uDokotela uPeter Magubane owakwazi ukusebenzisa amandla ekhamera yakhe njengesikhali sokulwisana nenqubo kahulumeni wobandlululo. Just as his generation of journalists held the powerful to account, we continue to count on today's generation of media workers to fulfill this noble act and role without being hindered, obstructed or censured. Uphinde wagcizelela ngelokuthi ngaphandle kwesibindi sikaMagubane umhlaba jikelele ngabe awunalo ulwazi ngesihluku sesenzo esasiqhutshwa uhulumeni wencindezelo. I did not leave the country to find another life. I was going to stay and fight with my camera as my gun. I did not want to kill anyone,
though I wanted to kill apartheid. Njengoba elakuleli lizohlanganisa iminyaka engama-30 ngaphansi kahulumeni wentando yeningi, uMengameli Ramaphosa ukholelwa ukuthi iNingizimu Afrika kufanele ishaye isifuba ngelungelo lokukhululeka kwabezindaba kuleli kuphinde kuhlonishwe nokusebenza kweintatheli. Kusenjalo umculi wejazz Abigail Kubheka uvalelise uDokotela Magubane ngolozolo lomculo. Umndeni ke kaDokotela Magubane umchaze njengeqhawe lawo. Today, as we pay tribute and bid farewell to our father, we are immensely grateful for the outpouring of love, support, and tribute honoring his remarkable life and achievements. Ushayelwe ihlombe ke ngeqhaza libamba ngokuveza ungabikho kobulungiswa kuhulumeni obandlululo kanye nokusebenzisa ikhono lakhe nokulwela inkululeko. I have my work all over the world. I have documented some of you sitting here, and I am proud that I was given that opportunity to make that difference in a person. Honestly, truly speaking, there was no life for me before Peter Magubane came across. Owayengumengameli uThabo Mbeki naye uvalelisile kuMagubane. This is one of our outstanding heroes in many ways, not only for his involvement in the struggle, but also for his photography is a bit of an art. It needs a lot of creativity, and he was really excellent at it. I'm saying he's a hero also for that. He's a hero for telling our story. Ohambweni lwakhe oluya endlini yakhe yokugcina ayesebenza nabo bamvalelisile. Incwadi yakhe yokugcina ke ivalwe ngesikhulu isizotha. Kube umzuzu onzima emndenini. uMagubane udlule emhlabeni neminyaka engama-91 ubekwe endaweni yakhe yokugcina emathuneni ase-Fourways Memorial Park. UMzansi Afrika uzakwenza izindululo zawo namhlanje kwinkundla eziza ngezizwe nanjengoko ufuna ilizwe laseIsirayeli liye kukuhlasela eGaza apho kuthe kwabulawa abantu abangaphaya kwama-20,000. INingizimu Afrika kanye nezwe lakwa-Israel babalwa namazwe asayina isivumelwaneni sokuphikisana nokubulawa kwabantu ngo-1948. Wonke amazwe asayina lesi sivumelwano aphoqelekile ukuba angabulali futhi aphikisane nokubulawa kwabantu. Ipitoli lithizo enkantolo yomhlaba njengoba ikhathazekile njengosizo lwezakhamuzi ezihlaselwa izwe lakwa-Israel eGaza. The International Court of Justice in The Hague will tomorrow begin hearings in the proceedings brought by South Africa against the State of Israel for its crimes committed against the Palestinian people. Kodwa abaholi bakwa-Israel bathi sebekulungele ukuyivikela The Hague nokuthi uhlelo lwabo uqeda iHamas nokuhlakaza amandla ayo kwezempi. On Thursday, a proceeding will start in the International Court of Justice in The Hague, whereby South Africa has sued Israel for supposedly genocide. Kusenjalo iPalestina ithi izoqhubeka nokulwela ukuthi ibekwe phansi ikhali. We will continue to knock on the door of the General Assembly, the Security Council, the Secretary General, Madam Kark Sigrid, and every component of the United Nations to accomplish the ceasefire and to accomplish the other objectives. Unobhala wezwe laseMelika uAnton Blinken naye ubebambe iqhaza engxoxweni zokulamula impi eseMiddle East.
Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile lithi isigungu esiphezulu seqembu sizohlangana namhlanje kusihlwa ukuxazulula kungaboni ngasolinye phakathi kasihlalo we-ANC kazolonke uGwede Mantashe nonobhala Jikelele we-ANC uFikile Mbalula. uMantashe udalule umbono wakhe esidlangalaleni mayelana nendlela uMbalula ephawule ngayo wathi i-ANC yaphoqa kusengeyimithi ngokwakhiwa kwendawo yokubhukuda emzini wowabe uMengameli wezwe uJacob Zuma ukuze imvikele. Iphini likamongameli we-ANC uPaul Mashatile uxwayise izikhulu zeqembu ukuthi zipheze ukuphikisana edlangalaleni kwezwe lokhu kuthumela umyalezo ongewona ngobumbano lweqembu. uMbalula manje kuzomela abhekane nezinye izikhulu zeqembu kusihlwa kulandela ukukhuluma kwakhe mawala kwabezindaba ngodaba lokulungiswa kwekhaya lowabe engumongameli wezwe uJacob Zuma. We are meeting tomorrow evening. Because I think it's important as leaders who must sit down and reflect. You know, sometimes when you work on the ground, you know, there are emotions, there are a lot of things. But we're going to sit down tomorrow, all of us, the 7 of us, and be able to agree that let us focus. uMashatile uphinde wagxeka uZuma kanye nabanye abashiya iANC ebuza ukuthi ngabe bake bathembeka yini kwasekuqaleni kukhongolose. Umongameli wophiko lwabesifazane uSisisi Tolashe uthi uZuma kanye namasosha mbumbulo akhe womkhonto wesizwe akumele kuchithwe isikhathi kunakwabona. Abahambayo siyovalelisa kubhlungu kodwa bahambe kahle. And comrades, we must not waste time ngokhuluma ngabo. iANC njengamanje igxile kakhulu kumbhiyozo wangomgqibelo nalapho izobe igubha khona iminyaka eyi112 yasungulwa. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC ngibeka ngisemalahleni eMpumalanga. Inhloko yesebe yetsebenziswano urhulumente wekiphondo laKwaZulu-Natal ubongi Sithole Mloyi utyelele inginqa yasemNambithi ngeenjongo zokuhlola umonakalo othe wenziwa ngumjikelo wesibini wezikhukhula ngomvulo. Bangaphezulu kwekhulu manje abantu asebekhishiwe emakhaya abo ngenxa yesimo sezulu eMnambithi. uSithole Mloyi uhambele ezinye zezindawo lezi zakhamuzi ezithuthwele kuzo nokubalwa kuzo ihholo eMatikwane lapho efike wanikezela khona ngokudla nezingubo zombatha. Sizobheka nje ukuthi nihleli kanjani la nihleliswe khona okwesikhashana siyakhola futhi kuzoba okwesikhashana kulungiseke ukuthi nibuyele emzini lapha emhlaba emzini yenu. Bangama-25 abantu asebeshonile ezikhukhuleni zasemNambithi kusukela ngoKhisimusi njengoba besezigadla ihlandla lesibili ngomsombuluko. uNational noma sizomsimcelile le yamali wasinikeza yakwazi ukuthi sibambele umoya ukuthi ungalimali abantu abaningi. Kodwa manje sizodinga imali engaphezulu kwebhiliyoni uma sizodinga ngoba leli dolobha lakhiwe endaweni vele eyiqhaphozi endawo efanele ukuba akwakhiwe lona. Izakhamuzi zithi ziningi izinto ezibalekile ezinjengomazisi, izitifikethi zezingane kanye nokunye okuzilahlekele ngaphandle kwamakhaya nempahla yazo. Siluze izinto zethu eziningi ezindlini silunze amafoni, ama-ID, ukudla, impahla zengane zesikole, asinalo ukuthi ukugqoka and then besicela kahle kahle nekhansela ngathi ngayingenelela into lena ukuthi silibone sikhulume nalo lithakhele imixhaso ngoba unyaka nonyaka lento iyenzeka kodwa ukhansela aliveli kodwa bafanele sivote kumele lapho iqinisekisa sivote manje asazi ukuthi senze njani. Red Cross Society ithi sazoqhubeka nokusiza njengoba nemvula nayo iqhubeka nokwenza omunye umonakalo. Endabeni ze-SABC ngingusanelisiwe edla ngamandla. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal udalule ukuthi umonakalo obangelwe izikhukhula zakamuva engxenyeni zesifundazwe uzoba nomthelelo ongemuhle kwezinye indawo njengoba kuzovulwa izikole ngolesithathu olizayo. Indawo yasemNambithi ibalwa nalezo indawo ezikhahlamezeke kakhulu ngomonakalo wengqalasizinda efana nezikole. Izisebenzi zomnyango zithi izikole eziningi zilimalile ezikhukhuleni kwathi ezinye zacekelwa phansi kuntshontshwa impahla zokufundisa nokufunda. Isikolo iChatsworth Secondary eseningizimu yeTheku esinye sezikole ezicekelwe phansi izigebengu ebezizontshontshwa izitambo zikagesi kanye namawindi emaklasini angu-20. Umonakalo ulinganiselwa ku-100,000 wamarandi.
yize kusaqhutshekwa nokuhlonzwa ubungakanani bomonakalo owenziwe izimvula. Umnyango uthi ukhathazekile ngezikolo ezisemnambithi kanye nasedandi. Angeke ingabi khona impact masikhuluma iqiniso ngoba ezinye izikolo zilimale kakhulu, ezinye zilimale kancane ukuthi izokwazi ukusebenziseka, but impact izodalwa ama delays ukuthi kwenzeka lokho iposition yethu yemali ayikho kahle hle. Izinyunyana zothisha zithi zikhathazeke kakhulu ngokuthi izikolo zikulungele yini ukuvula. Qiniso ukuthi kuyimanje sesitholile imbiko ngezikole ezigqekeziwe, but okusimangazayo ke this time around ukuthi njengoba kuyaye kuntshontshwe izinto zasemakhishini, ama-computer nani kulokhu ke kuntshontshwa i-stationery. Sisayibhekisisa ukuthi akungenzeki yini ukuthi ngalento ungakhokhi komnyango sekukhona abantu mhlasimba bamuva i-stationery la basimuve basise kwesinye isikole. Umnyango wethu uhlulekile ukuba unikezele lezi zinsiza ezanele. Eyiningi izikole zithola nje ikota yemali engabe ingenile ukuze bakwazi ukuthenga izinsiza kufunda nokufundisa. Umnyango wezemfundo uthi uzothumela omahamba nendlwane kulezo zikole ezikhahlamezeke izikhukhula. Mlondi Khatebe, SABC News, eThekwini. Abahlali basezolani phansi komasipala wasenyandeni kwiphondo laseMpuma Koloni bathi sekuyiminyaka 15 belinde amanzi acocekileyo. Kunyaka ophelileyo abahlali baye baqhankqalaza, baye bavala indlela uR61. Emva koko umasipala waye wathembisa ngokuzisa amanzi alungise nendlela. Kodwa basajongene nezo ngxaki. Xa sizokha apha sifike ngokuqhubha ihagu apha. Sazisusa salinda nje banwabona bamdaka Angela amanzi. Ukungabi nandlela esemgangathweni ngowona mngeni kule ndawo. Imoto azingeni, ambulance azikwazi ukungena. Abantu sibathutha ngamanqwanqwa, abasolekileyo sibasa endleleni. Umasipala wasenyandeni wasithembisa ngo3 kilometers. Lo 3 kilometers ke baye basinika kuphela 1.5 kilometers. Ikomiti yewadi ithi kunezizathu ezibambekayo zokulibazisa ukusiwa kwenkonzo eluntwini. Uma wamanzi besiletyaziswe ngokutsho kwamasipala lipipe elisuka eRosedale eliya eLibode elizokwazi ukungenisa amanzi kwezi village zingena zidinga amanzi. Umba wendlela iceliwe indlela ngokhansila wathembisa kumeya bangaba wayeza umeya ngokwakhe bazojonga wathembisa into bangaba uzokwenza ezo kilometers anokuzenza asifakele indlela. Ucombo uthi uceba uza kundwendwela iilali ezichaphazelekayo nalapho aza kunikeza ingxelo ethe vetshe. Sibende sikamkele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Unabhala Jikelele we-ANC ufikile Mbalula ubukeka ehlokoze isidleke seyinyosi ngokuphawula kwakhe ukuthi i-ANC yaphoqeka ukusenga eyimithiyo ngokwakhiwa kwendawo yokubhukuda owabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma. Uthi konke bakwenza ngenhloso yokuvikela uZuma okwakuthiwa akasule esikhundleni. Uhlelo kwe-ANC Gwede Mantashe uphendule ngokuthi ukuphawula kukaMbalula kuhambisana nobudedengu ngoba nakhu ebona abezindaba. Kanti ke wabe ungqongqoshe wamaphoyisa uNathi Nhleko owethula umbiko ngodaba lasenkandla uthi uMbalula akaveze ubufakazi benkulumo yakhe. Namhlanje ke sixhumana nosolwazi uBheki Mngomezulu ongumhlaziyo zombusazwe ozosikhanyisela kabanzi ke ngomthelela walempikiswano yabaholi be-ANC esidlangalaleni. Sikubingelele sikwamukele solwazi lapha ekhaya Jikelele. Sibonge ngesikhathi sakho. Asibingelele sisinoxolo, sikubingelele onyaka nomusha wena nethimba lakho kanye nakubalaleli. Sibonge kakhulu solwazi. Engabe ukuphawula kukaMbalula kwakamuva kumdonsela amanzi ngomsele okanye vele mhlawumbe khona yini uqhekeke ebuholeni ophezulu be-ANC? No, dadewethu iqiniso lithi umnumzana uMbalula ube nobudedengu obukhulu kakhulu. Kungijabulisile ukubona ubaba uGwede Mantashe esho into ekade ngisho sonke lesi sikhathi ngithi kuzodingeka ukuthi bamkhalime umnumzana uMbalula ngoba isikhathi esiningi uvama ukuthi asho izinto ezishayisana nezinto ezishoza kwabo. Zolo lokho sokhumbula ukuthi usekela mongameli uPaul Mashatile ufike wabiza umhlangano nenhlangano lezi eziphikisayo eCape Town lapho kade bekhuluma khona ngohlaka oluzolandelwa uma ngabe lingeke iqembu eliphumelele ukhetho.
yena wabebiza isithangamsabo ezindaba wathi ANC ayidingi umuntu ezobambisana nayo ngoba izoluwina ukhetho engazi ukuthi lokho wayethuselaphi ngoba uma ubheka iy'nkomba zitshela ngokusobala ukuthi njengoba amaqembu abhalisile kwa-IEC engaphezu kwa-600 kukhona nabantu abazongenela ukhetho ngokuzimela ekubeni futhi iy'balo ze-DA neze-ANC zikhombisa ukwehla lokho kukutshela ngokusobala ukuthi kuzoba nzima ukuthi i-ANC iliphumelele ukhetho iyodwa. So-ke lezi nkulumo zakamuva ayikhulumile umbule izinqe iqembu wagcina licekela phansi ngoba lezi nkulumo ayishoyo zakha isithombe esingesihle ngeqembu ukuthi kunamanga aye akhulunywe isidingo singekho njengamanje uyavuma ngempela ukuthi lawo manga abekhona ugcina-ke futhi efaka ozakwabo ngaphansi kwebhasi okuyinto ongafanele uyenze uma umholi. Kutheke uma ngabe uMantashe ehlaba ehlikiza inkulumo kaMbalula-ke esolwazi uMbalula naye waphendula ngokuthi ngisho nowabe usotswebhu omkhulu we-ANC eParliament uJackson Mthembu waphumela obala wazisa izwe ukuthi abazange balisingathe ngendlela efanele udaba lasenkandla. No, kunzima ukuyikholwa into esho umnumzana uMbalula uma ubheka isimo lapho aphawula ngaphansi kwaso. Ngoba uma uzobheka izinto ayishoyo akukhona ukuthi ubeqinisekisa amazwi ashiwo ubaba uJackson Mthembu ongasekho. Ubeyijabulele nje wakhuluma lokho akushilo engicabanga ukuthi labo abamphethe okufaka phakathi umengameli kufanele ukuthi bambizele eceleni bakhulume naye. Uma ukuthi uyehluleka ukukhuluma nabezindaba ukhona umuntu omkhulumeli womnyango wakhe okuthiwa i-spokesperson okufanele ukuthi adedele yena. Noma-ke eLuthule House inayo umuntu okhulumela eLuthule House akudedele yena akhulume. Uma yena ezokhuluma mhlambe kuyoba kuhle ukuthi bambhalele nje iscript afunde sona angabe sayiphendula imibuzo iphendulwe ngomunye ngoba sekucacile ukuthi yamehlula ukuthi izizathu yini uyena wazi. Engabe kasolwazi uma ngabe uMbalula eqhubeka ngalendlela angase mhlawumbe ayidalele yini amazinyo abusheleleze einhlakeni ze-ANC agcine khonjwe indlela njengo-Ace Mahashe ongazange ahlala isikhathi eside kulesi sikhundla sikanobhala ikakhulukazi nje mangathiwa mhlawumbe umuntu ubonakala sengazuthi uzobalalela yini uzosilalela yini isigungu esiphezulu mangabe simcebisa uma ngabe mhlawumbe engasilaleli singasibona yini ke isikhathi lapha mhlawumbe egcine esekhonjwe indlela njengo-Ace Mahashe. Yabona-ke kulo mbuzo dadewethu kunento kufanele siyibhekisise kahle la ukuthi okokuqala nje siyazi ukuthi uMbalula sevele uzidonsela amanzi ngomsele. Kuba bekuthiwa umunye umuntu kade uzozwa kuthiwa umisiwe kusaphenya ukuthi lezi zinto azenzayo zisukela. Kodwa-ke inkinga ekhona njengamanje iqenjini elibusayo ilento yama-factions. Uma ukwi-faction e-right noma ungabheda kanjani bazokubekezelela. Kodwa uma kwenye i-faction ungenza into efanayo uyithole usenkingeni. Enkonde kusho la ukuthi angiboni ukuthi ANC ingagcina imkhombe indlela ngoba ungomunye wabantu abenze isiqiniseko sokuthi umengameli osesihlalweni njengamanje ubaba uCyril Ramaphosa bamvikela ngakho konke abangakwenza. Abantu abafana nawo ubaba uMbalula kube oGwede Mantashe kube oPravin Gordhan kunezinto eziningi obona ukuthi kufanele ngabe ngempela khona inyathelo esizithathu kodwa zikaze zithathwe futhi angeke zithathwe ngoba ibona abantu abenza isiqiniseko sokuthi umengameli uyavikeleka. So phezulu kwawo onke lamaphutha wenzile namanye asazowenza angiboni bemkhomba indlela. Uke wazwakala-ke futhi-ke ufikile Mbalule ekhuluma mayelana nodaba lokuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wabe sesulile esikhundleni kahle kahle kwaba yibo-ke abambuzayo ukuthi hayibo wenzani awuzukwazi ukuthi wesule njalo njalo. Lokho-ke obese kufakazisa inkulumo kamengameli-ke we-EFF uJulius Malema ayishilo ukuthi umengameli usesulile abantu abenza ukuthi ahlale-ke esihlalweni angabe sesula-ke isigungu esiphezulu seqembu le-ANC. Kuningi nje akuvezayo uMbalula ngempela ongasho ukuthi ngendlela okubuya akulibeka iqembu endaweni kahle. No, ilimaze kakhulu ANC uMbalula. Lokho nje akufanele silokhu sinanaza ngakho. Yebo kuyiqiniso ukuthi mhla ka-21 November umengameli wayibhala incwadi vele ukuthi uyesula. Uzokhumbula futhi ukuthi undonankulu wesifundazwe iMpumalanga Kapa ubaba ulona uOscar Mabuyane akazange zabe namahloni ukutshela isizwe nomhlaba ukuthi isifundazwe sakhe saba ngesokuqala ukuthi simnqenqe umengameli ukuthi akangesuli. Kwabizwa kosihlalo-ke be-ANC kuzona zonke izifundazwe ezishagalolunye ukuthi abakhulumisane nomengameli ukuze angesuli. So iqiniso ukuthi uyesula umengameli futhi kwakufanele esule ngoba uzobheka udaba lwasephalaphala ayikho indlela owawungavika ngayo lesa simo lesiyana. Siyazi ukuthi ngomvikelo omphakathi wathi akanacala kwaqhamuka ikomiti leli labantu abathathu
elaphethe uJustice Ncoko lathi khona izinto ofanele ayiphendule iANC yasebenzisa ibala eParliament yamvikela uMengameli. Iqiniso ukuthi uMengameli njengoba esaqhubeka nokuphatha akasayiphathele yena usephathele labo abathi akaqhubeka aphathe. Yena wabona vele ukuthi iphutha lenzekile likhulu futhi ngaleyo ndlela kuhle ukuthi ashenge basebethi akahlali. Umbuzo ke uthi bakwazi yebo kumvikela yena. Balivikela yini iqembu? Bazivikela nesithunzi sezwe. Leyo mbuzo ngokuhamba kweminyaka okufanele bayiphendule laba abathatha isinqumo sokuthi bathi uMengameli akangesuli esethathe isinqumo sokuthi uyisuli. Solwazi omunye kangayibuza ukuthi isizathu sokuthi ke bakhulume naye bamnxenxe ukuthi engesule esikhundleni bonke laba babemnxenxa njengoba ushona ukuthi Oscar Mabuyane uyasho ukuthi isifundaze sakhe saba ngesokuqala ukuthi ke simnxenxe. Omunye angayibuza ukuthi isizathu sokuthi bamnxenxe usahlala esikhundleni uMengameli ngoba bethemba ubuholi bakhe noma mhlawumbe ingoba bayazi ukuthi lokho kuvuna bona uma ngabe kuthunga angashenxa uMengameli esikhundleni lokho kuzobe sekusho ukuthi nabo kuzofanele basuke kwezabi ikhundla ngoba uMengameli naye umusho uzofika naba abantu. Ipolitiki lena dadewethu asike senze isibonelo. Uzokhumbula ukuthi uMengameli ongasekho waseZimbabwe ubaba Robert Mugabe ngo-2002 2004 wayeseyimisele ukuthi ashiye njengomholi weZANU-PF ashiye njengoMengameli wezwe laseZimbabwe. Kwaba yilabo abamzungezile abathi ndoda awukwazi ukuthi ungaphuma la ngoba ukuphuma kwakho kuzosho ukulimala kuthina okufaka phakathi namasotsha athi ndoda angeke uzuphume la ithina abantu esizokuvikela uma ngabe isidingo sikhona nabaseParliament bathi thina sokuvikela. uMengameli uRobert Mugabe wagcina ekhuphulela amaphoyisa namasotsha umholo ngo-100% into eyayingakaze yenzeka. Isimo ke sifanayo naseNingizimu Afrika labo abathi uMengameli akangesuli akukhona ukuthi babecabangele iANC akukhona futhi ukuthi babecabangela isizwe babeyicabangela bona ukuthi uma ngabe ephuma uMengameli nabo imisebenzi yabo isengcupheni basebethi ke kungaba kuhle ukuthi ukuze babe semabhukwini amahle kaMongameli ababe ngabantu abasesayidini lakhe bamvikele bamtshele ukuthi indoda akukhululeka uma ngabe eParliament kusetshenziswa usection 89 kuvotelwa ukuthi wawethenjwa sinazi ibalo sizokuvikela nembala kwaba njalo basebenzisa ibalo bamvikele uMengameli. Solwazi uma ngabeke ubhekisisa zonke nje lezi inkulumo zeyamene phela nowabeke uMengameli wezwe uJacob Zuma lezi ezikhulunywa bonke nje into esiqaphelekile ukuthi abakhuluma izilengalaleni bakhuluma ngowayenguMengameli uJacob Zuma osemkhankasweni okukhahlameza kwiANC okhethweni. Ungasho yini ukuthi cha amasuka Zuma yasebenza? Asebenza kusukela eqaleni ebelingakamenyezelwa ngisho neqembu mhla ka-16 December. Uzokhumbula ukuthi uMbalula yena lesikhuluma ngayo ukushilo ukuthi ngoMay April May basebevele beqalile beya enkantolo bezama ukuvimba ukuthi iMK party ayingabhaliswa njengeqembu lezombusazwe ngoba bethi iMK ulona ingeANC. Besusela ke kutheni mhla ka-16 December ngo-1961 ilapho khona iANC yabona ukuthi uhulumeni encindezelo akazimisele ukuthi abanikeze inkululeko ababeyifuna base beyakhake uphiko lwezempi lokuthi bazokwazi ukulwisana nohulumeni. Umbuzo ke kodwa uzoba khona engicabanga ukuthi abameli bazosiza ekutheni noma izazi zomthetho zosiza ekutheni ziwuhumushe ukuthi njengoba phela iMK le yadisbandwa noma yahlakazwa ngesikhathi sekulungiselwa ukhetho lwango-1994 ukhona yena umuntu osathi ingeyakhe uma ukuthi yahlakazwa yaphela ababekhona nabe-APLA bafakwa kwi-SANDF. Leyo mbuzo ngicabanga ukuthi izobe isenkantolo uma ngabe udaba seliqhubeka. Kodwa-ke nje iqiniso lilonke singasho dadewethu sithi ukungena kwe-MK akulimazanga nje iANC kuphela kodwa kulimaze namanye amaqembu ezombusazwe okufaka phakathi iqembu le-IFP esifundazweni saKwaZulu-Natal ngoba iy'nkomba bezikutshela ukuthi nakanjani i-IFP izowudla umhlanganiso. Njengamanje njengoba sekwakhiwe i-MK amathuba aya ngokuya eshabalala. I-EFF bizodlondlobala kakhulu kunakuqala kodwa njengamanje amathuba ayashabalala. Nezinye iy'nhlangano-ke zilimele ngokwakhiwa kwe-MK. So umuntu ethanda engathandi MK udalile umonakalo emaqenjini ezombusazwe ukuthi-ke kuyozala nkomoni sesobona khona okhethweni. Sibonga kakhulu ke Solwazi ngesikhathi sakho impela sesiyobona khona ukuthi iyozala nkomoni impela uyabona lolu khethu oluzayo baqinisile impela mangathi hayi cha intshisakalo yokuthi abantu bambe bawuvota ifana naleyo ngo-1994 ngoba hayi asazi ukuthi ziyozala nkomoni sekuyobonakala khona. Sibonga kakhulu Solwazi ngesikhathi sakho. Angisakuzwanga ke lapho dadewethu. Bengikubonga nje Solwazi ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nosuku oluhle. Hayi isiyaphika inetwork.
Mbukeli ke besixoxisana noSolazi ubheka imgomezulu ongumhlaziyi wezombusazwe esikhanyisela ngodaba oluthinta ukushayisana kwembono phakathi ke kwabaholi be-ANC okwenzeke esidlangalaleni njengamanje ngembukiso nje qhu eyitolo siphinde sibuye emva kweyitolo. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele kanti ke njengamanje ke sibheke kwezemidlalo iBafana Bafana ibambane ngeqanda nelisuthu emidlalweni okuyilolonga wabusenkundleni iLucas Moripe izolo emini kusenjalo ke ukapteni weqembu uRonwen Williams uthi umdlalo wabo wokuvula nemali kweAfrica Cup of Nations yiwona ke ozoshesha ucacisa ukuthi leli qembu lizohamba ibanga elingakanani kulomqhudelwano. Bathathu kuphela abadlali beBafana Bafana sebeke bagijima emqhudelwaneni weAfrica Cup of Nations kulaba badlali kubalwa kubo uCaptain uRonwen Williams iphini lakhe uPesitau kanye noThemba Zwane njengoba bebekhona ngenkathi lo mqhudelwano useGibhithe ngo2019 abadlali babona kumqoka ukuqala kahle lo mqhudelwano. The main thing is to collect points, especially come next week. You know, our opening game is so important. It's going to be a tough one. We saw their result over the weekend. You know, they had, I think they won 5-2 or something, 6-2. So it's not going to be easy, you know. But the main thing is to have control over your own destiny. You know, last time I can remember us sitting and watching, you know, the games from the other group, and you don't want that. You know, it's not a good feeling because you're not in control of the situation. So the main thing that I would take from that is control your own destiny. Umqeqeshi Hugo Bruce ukholelwe ekutheni iqembu lakhe lingenze ibukwayo emqhudelwaneni njengoba exube abadlali abasebancane nasebe emkantshubomvu nje. You know where we are going. We are not going to a friendly game. We are going to a big tournament. And then you can choose, or you choose really all young players, and before you play one game you're already out. Abadlali baseswini Oswin Apolis no Jaden Adams bobabili baneminyaka engama-22 ubudala kanti futhi yibona abadlali abasebancane kunabo bonke eqenjini lesizwe. Kuhlonishwa inkakha yebhola likanobhutshuzwayo yaseJalimane uFranz Beckenbauer oshone eneminyaka engama-79 enkundleni yezemidlalo iAllianz eMunich. Amagama athi siyabonga Franz abhalwe ngesiJalimane ngombala omhlophe phezulu kobomvu azokhanyiswa njalo ebusuku eyinsuku nezimbala ezizayo. Ake sibhekeleze-ke nezinye indaba nje zezemidlalo eziphambili zamazwe ngamazwe. All of his players, you know, like Andreas Köpke, myself, the team that won with him 1990 World Cup. But every German is a very, very, very sad day. Franz Beckenbauer was the leader of German football for many decades. He was with Pelé, the best player in the world in the 60s, 70s, 80s. For 3 decades he was an amazing player, and then he became coach. He coached us to win the World Cup. He won the World Cup. He brought the World Cup to Germany 2006. Ake mbukeli ngaphambi kokuba uphume uye naphina qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu rhabula ungafinci.
Sibambe ngazo zozibini ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Sihlabele mgama ke mbukeli uyaqhubeka umbhiyozo wombutho lawulayo kweli iAfrican National Congress embombela kwiphondo laseMpumalanga. Umbutho ke weANC uqale ngokundwendwele usapho luka Enos Mabuza ze kwalandela ukusikwa kwecake ukanti ke amehlo bethe ntshoko usekela mongameli uPaul Mashatile bethetha nonondaba. Into mhlawumbe mbukeli singathi ke silindele kwintsuku ezizayo ukusuka namhlanje. Ijelokele SABC lithume intatheli yezopolitiko enamava uSamkele Maseko. Samkele masikubulise sikwamkele inkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngilele msakini. Maseko izolo onke amehlo ebejonge pha kumnumzana uPaul Mashatile ongusokela mongameli. Ingaba intoni le abekanti uyayithetha? Iphini lika mongameli wenhlangano ebusayo iANC uPaul Mashatile lexwayise abaholi abakhulu beqembu kakhulukazi uhlalo kazwelonke uGwede Mantashe kanye nonobhala Jikelele ufikile embalula uthi akubukeki kahle izinkokheli zaleli qembu uma ziphikisana edlangalaleni noma emaphepheni. Lokho kutshengisa ukuthi alukho ubumbano ngaphakathi kweqembu kakhulukazi ngesikhathi lapho iANC ebhekene khona nezinkinga eziningi kanye futhi nalo wayengumongameli waleli qembu elibheke ngazo ukuthi uyalihlasela kulezi insuku njengoba ekhethe ukuthi angeke avotele iANC kulolu khetho likazwelonke kulonyaka uzohamba eyovotela iMK aphinde ayikhankasele leli qembu asuke walisungula nabanye beANC ababekusifundazwe saKwaZulu Natal. uMashatile uthi lokhu kuthunaza isithunzi seqembu uma abaholi abaxavile baleli qembu bexabana bodwa edlangalaleni emaphepheni ngalokuthi futhi iANC abantu abaningi sebeyibhale ukuthi hayi izobingcwatshwa kulonyaka. Lokho washo ukuthi uMashatile hayi cha bazoyibona kahle ke iANC ngoba noma bebhekene nezingqinamba eziningi ezingaka kodwa bazonqoba ekupheleni kosuku. Intoni Maseko singathi siyilindele namhlanje embombela? Into singayilindela namhlanje ukuthi umongameli weANC uCyril Ramaphosa kanye nomgcini mafa udokotela uGwendra Mokgopa bazohamba bayodlala igalufu namhlanje kuseni nosomabhizinisi. Ilapho iANC izothatha lolu thuba ukuthi inxuse osomabhizinisi ukuthi banikele kuleli qembu njengoba kubukeke engazi ukuthi ngasezimalini abamile kahle. Siyazi futhi umongameli weANC uzohamba yokukhuluma nentsha namhlanje ekseni kwenyamazane aphinde futhi ntambama emini masekhuluma nabophiko belabesifazane bayo iANC. Masentambama ke uzobe sehamba eyokhuluma nguPeter Mukaba kwilecture yayo iANC Youth League ntambama lapho okuzokhuluma ngalo wayengumongameli wayo iANC Youth League ngenkathi uCyril Ramaphosa ewunobhala Jikelele wayo iANC. Masoke ebusuku isigungu esiphezulu seANC ngo7 sizobe sesihlangene sesicubungula ukuthi yini ezokhulunywa umongameli estadium mase ekhuluma nalezo inkulungwane zamalunga eANC azobefikile lapha yana enkundleni ezemidlalo embombela uyona ke iJanuary 8 statement yayo iANC nanokuthi ke isigungu esiphezulu phecelezi top 7 izophinde ihlangane izame ukulungisa inkinga ezibonakalayo phakathi kahlalo kazwelonke kanye nonobhala Jikelele ufikile embalula ukuthi beyeke ukuphikisana edlangalaleni ngoba lokho kuthunaza isithunzi seqembu. Kodwa nje ukubonakala ngathi kuzoba semqoka kakhulu namhlanje ukuthi umongameli wayo inhlangano ebusayo uzobe dlala igalufu ekwazi futhi ukuxoxa nosomabhizinisi manje kuseni ahambe ngabo 10:30 eyokhuluma nentsha masemini kumanyano wayo iANC Women's League ilona uphiko labomama bayo iANC masentambama akhulume neANC Youth League kwilecture yakhe uPeter Mukaba iLion of the North. Kuyabonakala into kubana inkqubo zininzi namhlanje wena Samkele. Umongameli welizwe ebelapha eGauteng phezolo ezokungcwaba uGqirha uPeter Makubane nalapho ke siye sambona eququzelela kakhulu abafoti sithi into kubana mabethi chuba nyathele kwizihlangu zikaGqirha uPeter. Kulindeleke ukuba abuyele nini embombela? Yena umongameli uzofika namhlanje kuseni embombela suka ngalapho eGoli ezangalana eMpumalanga uzofika ngawo ngathi usesendleleni nje njengamanje ngoba igalufu liqala ngabo 8
uma engafikanga kuzole ebusuku uzofika manje kuseni ngoba uyazi ukuthi uneplaza ngalana moya ngakubad plus Babathini ekuyiyona iplaza lakhe intabanyone ngenzeka ulalele ngakhona noma uzoqhamuka manje ekseni kulula ke ukuhamba kwamangameli ngoba uhamba ngendiza enophephele emhlane iheli ezakhona lana esifundazweni saseMpumalanga mase imoto zakhe kanye futhi nalabo basuke bemqaphele ezokuphepha basuke sebefikile esifundazweni bahamba ngaphambili ngaphambi kokuthi yena eze. Njengoko utshilo Maseki into yokubana kuza kube kukhona i-top 7 ihlala phansi izama ukulungisa ingxushungxushe phakathi kwaFikile Mbalulwa noGwete. Ndiyathanda into yobana usirhabulisa into yobana intoni kanye ethe yabe kanti yenzeka phakathi kwesisibini. Unobhala Jikelele we-ANC uFikile Mbalulwa usuke wakhuluma edlangalaleni ukuthi i-ANC yavikela lo wayengumongameli uJacob Zuma ngenkathi kulungisa umuzi wakhe enkandla kwakhiwa nephuli kathiwa iyona fire pool eyosetshenziswa ukucima umlilo uma lo tshani obufulelwe endlini zakhe enkandla mabusha. Lokho kwadalela i-ANC amazinyo abushelelezi ukuthi indaba kusetshenziswa igidigidi zamaranda amangaka amamiliyoni ukulungisa umuzi wendoda eyodwa nje kuphela. Unathi Nhleko wayengungqongqoshe wamaphoyisa ngaloso sikhathi waba nenkinga echaza ukuthi yini yona le fire pool. Umbalula wathi wawumbona nje usuyayijulukela lapha ku-TV ayikho lento ayishoyo siqamba amanga ukuthi sivikele lo wayengumongameli uJacob Zuma. Lokho ke kusuke kwadalela i-ANC amazinyo abushelelezi ukuthi baqamba amanga eParliament ngenkathi bevikela lo wayengumongameli uJacob Zuma. Waphinde futhi kwavela nanokuthi umbalula wakhuluma nalento ethinta umongameli wesizwe njengamanje nomongameli we-ANC eplaza lakhe iPhalaphala. uMantashe wasewathi-ke njenge SABC wathi nje excited wajabula kakhulu esebona amakhamera wakhuluma izinto kade ngamele esikhuluma lezo zinto zi-reckless izinto nje ayikhulumile zibudedengu bengamele ngabe uyazisho. Lokho ke akuhlalanga kahle wathi hayi Fantastic nje ukhulume edlangalaleni phela okhulumayo ngalezi zinto ukuthi manje nabasebenzi Afrika yini ANC ayizithiwe ilunga layo istop kodwa kukhuluma umongameli mangakhuluma umongameli ukukhuluma unobhala Jikelele. Lokho ke sikudale ukuthi kungakhona ukubona ngasolinye phakathi kwalabaholi bobabili. Engakho ke uphindile kamongameli we-ANC ethi hayi awuholi abantu ngalendlela ukuthi niphikisa ehlangalaleni nihlala phansi akathi hayi ehlangalaleni nisana lo khombisa ukuthi ubumbano amanyano amungaphakathi eqenjini elisa. Lokho ke kuzojabulisa izithayo i-ANC nalaba bajikjela amagabadi namhlanje ngaphakathi kwi-ANC abafana nalo umongameli we-ANC. Ngenene nangenyaniso Maseko ibangaba mhlambe kuzoba khona ukuqambulusana ingakumbi esidlangalaleni. Lonto ibonisa mhlophe into yokubana alukho ubumbano phakathi kweliqela. Ucinga mhlambe intone ekumele ba lo mbutho ibhungo ngayo kwaye ilungise njengoko bedibene apha eMbombela. Abantu baseNingizimu Afrika bakhathazelekile kakhulu ngokuthi i-ANC ixabana yodwa. Abantu baseNingizimu Afrika babhekene nobupha, babhekene nenqalazizinda engekho, babhekene nokuthi amathuba omsebenzi awekho, babhekene nokucimacima kukagesi, babhekene nanokuthi isimo semigwaqo asikho kahle ezifundazweni noma amaphondweni afana no-Eastern Cape. Kwezinye indawo ezifana noKwaZulu Natal yena la eMpumalanga imigwaqo ayikho kahle ngenxa yamatruck lawa ahambisa amalahle kulezi ikhumulo ephehla ugesi ngamalahle. Lokho kutshengisa ukuthi ke kudingekala ingqalazizinda. Abanye abantu baneyinkinga zamanzi moya kumasipala abafana neTheku uya emadolobheni afana noGoli nakoSentini kwenye inkathi nabo bayahluleka abawatholi ukuhlinzekwa ngamanzi akahle ukuthi bawaphuze enye inkathi lawo manzi awaphumi. Abantu baseNingizimu Afrika bafuna intuthuko, bafuna ingqalazizinda, bafuna amathuba omsebenzi, bafuna ugesi uphinde ubuye. Izimboni nazo ziyahlupheka ngokucimacima kukagesi.
abantu baseningizimu Afrika abafuna le nhlangano ebusayo iyilungise bengabheki kakhulu ezangaphakathi nanokuthi-ke ANC ibhekene nengwadla yento ukuthi loyo ngumongameli waleli qembu usephume inxiwa lakhe-ke eceleni bayivulela iqembu lakhe lezepolitiki sekuyena-ke manje osokhankasa against yona i-ANC usephisana nayo i-ANC okuyinto i-ANC engenzeka ukuthi kumele iqhamuke namasu ukuthi bayivimba kanjani umonakalo ongase wenzeke uma loyo ngumongameli we-ANC uJacob Zuma ethatha amamiliyoni amavoti kuleli qembu. Ngabe yini uzokwazi ukuyehlisa le ANC ngaphansi ka-50% ukuthi ingene kwi-coalition ngo-2024 ezama ukuzigwema engabe ibhekelela kuzona kakhulu hayi ekulungiseni hayi futhi ekuxabaneni bodwa njengabaholi beqembu elibusayo. Ngokubona kwakho Maseko, umongameli yena we-ANC uCyril Ramaphosa angakwazi ukulungisa izingxaki ezingaphakathi embuthweni kuba ngenene nangenyaniso ubangaba bazawuthatha ixesha kwezi internal battles ngapha abantu bayasokolo inkonzo azifiki kubo njengokuba usitsho? Akulula-ke ukusho kubini ukuthi angazilungisa noma angazilungise yini kodwa sikwaziyo ukuthi uma amaqembu ezepolitiki eqale umkhankaso ukuthi afuna ukuzilungisa afuna ukuzikhuculula asisuse kulabantu abasolakala ngenkohlakalo nobuqhophololo nokwehlisa imali kahulumeni ngomlenze akubi yinto elula into ebuhlungu leyo ngesingisi bathi renewal is very painful and at times you have to purge yourself. Phecelezi kusho lokhu ukuthi ukuzikhuculula kulezi insolo zenkohlakalo ubuqhophololo kanye nakwehlisa imali yohulumeni ngomlenze akuyona into elula ngoba kwenye inkathi kumele uhlukane nabantu ngaphakathi kweqembu asebebe emalungu aleli qembu iminyaka eminingi lokho kuzodala uqhekeko kudale ukuthi kungakhona ungasolinye kudale ukuthi kube khona abanye abasebengaphandle ukuthi bajikele amagabadi ngaphakathi kuleli qembu lokho kuzotshengisa engazi ukuthi leli qembu aliyazi into eliyenzayo ingakho ngithi le ndlela le-ANC kanye nalomongameli waleli qembu asebekhetha ukuyithatha yinto engeke ibelula ukuthi bayenze ngoba bazobhekana nezingqinamba eziningi ukuze bafike ekhenana egcineni. Samkele masibambe ngazibini ngexesha lakho siyathemba into yokubana ezinkqubo ezimilisiweyo namhlanje zizawuhamba ngempumelelo kwaye nawe ke uzawuqhubeka usiqokelela onke amanqaku atshotshenhla apho ebombela. Enkosi kakhulu. Enkosi msakazi. Lowo ke mbukeli besithetha naye nguye uSamkele Maseko intatheli ke yezopolitiko apha eSABC nabesichubela ke ngemiba emalunga neANC njengoko ke uqhubeka umbhiyozo phakwela sempumalanga embombela. Siziqala ke siziqonqotha ngolohlobo mbukeli weEkhaya Jikelele beseniphathele zona kule yure yokuqala kodwa ke uvimba wethu usaphuphuma abaqulunqi abamanga bayaqhuba. Mbukeli sojike qhu 8 kodwa mangabe sibuya sobe sesingena eholeni lesibili kanjalo neindaba ehamba phambili.